Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 7 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba-ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje. Ngivumele ngikhulume nawe lamazwi ambala bese uqala usuku lakho. Ngifuna ukuthi ekseni uma kukhona umuntu ozothandaza, ukhona uNkulunkulu ozophendula. Njalo uma kukhona uNkulunkulu, uma kukhona umuntu ozothandaza, ukhona futhi noNkulunkulu ozophendula. Khona ezinye izinto esingeke sinqobe ukuthi silwile ngamandla ethu, khona ezinye izinto engeke sinqobe ukuthi sikhulume kakhulu nabantu abathile, kodwa soyinqoba ngokuthi siye emadolweni sayothandaza. Ezinye izinto esibhekana nazo asidingi ukuthi sizile ngezikhwepha zethu nangamandla ethu, asidingi nokuthi sikhulume kakhulu ngazo siphendule abantu abathile, siprove lama point athile abantu abathile, kodwa zidinga ukuthi siye emthandazweni. Kunabantu namhlanje sebekhulume kakhulu bezama ukulwa izinto ezithile, kanti ukunqoba kwakhe akukho ekhulumeni kakhulu, kodwa unqoba kwabo kusekuthena baya kwi-closet beyothandaza kuNkulunkulu ozwayo nasekusithekeni. Ngoba nje uma kunomuntu ozothandaza, ukhona uNkulunkulu ozophendula. Namhlanje ekseni bengathi ake ume kancane ukulwa izimpi zakho ngamagama uphendula abantu abathile, kodwa ake uthatha izimpi zakho uzise emadolweni uzise emthandazweni, ubone ukuthi ngeke wenzeke yini umehluko. Bonke abantu abalwa izimpi zabo emthandazweni bavuka emadolweni bese beyanqoba, kodwa abantu abalwa izimpi zabo ngokukhuluma nangokuphendula amazwi ngabantu ngamazwi athile abajwayele ukuyinqoba izimpi zabo. Ngoba umuntu olwa izimpi zakhe emthandazweni, lowo muntu angeke umahlule, ngoba izimpi zakhe usuke engazili uyedwa, kodwa usuke ezilo noNkulunkulu wakhe akahlangana naye emthandazweni. Bengathi mina ke ujwayelane namadolo, waziwe emthandazweni kunokuba waziwe ekukhulumeni kakhulu nakusekuyiphindiseleni ngamazwi amakhulu, kodwa shona emadolweni uye emthandazweni. Make waguqa uNkulunkulu namandla emthandazweni, mawusuvuka lapho akukho simo, akukho pain, akukho sathane oyakwahlula, ngoba izimpi zakho uzilwa emadolweni, izimpi zakho uzilwa emkhulekweni. Akukho unqoba kwethu ekuphenduleni abantu, akukho unqoba kwethu ekuproveleni abantu ama-point, kodwa okwethu unqoba kutholakala emadolweni. Ake wazane namadolo, ujwayelane nomthandazo, ubone ukuthi lezi zinto zakho ngeke yishintshe yini. Kade ukhala ucomplaina kodwa akazuye emthandazweni. Ucomplaina nokuba worried akuyishintsha izinto, kodwa ukuya emthandazweni nokuhlala emadolweni ikhona ukushintsha izinto. Ukukhuluma kakhulu akushintshi lutho, kodwa kuya uNkulunkulu kwi-closet ikhona okushintsha yonke into. Ake ujwayelane namadolo, ujwayelane nomthandazo, uyobika isimo sakhe emadolweni. Abantu abaningi basichitha isikhathi sabo bekhuluma ngezimo zabo kwabanye abantu, kodwa bengazani noNkulunkulu emadolweni ngezimo zabo. Izimo uyibeka uNkulunkulu emthandazweni, lezo zimpi ziyanqotwa, ngoba kunamandla atholakala ekukhulumeni noNkulunkulu emthandazweni. Makunomuntu ozothandaza, kunoNkulunkulu ozophendula. Abantu sebekhuluma kakhulu nabanye abantu kodwa bengakhulumi noNkulunkulu. Ngaphambi kokuba isimo sakho usikhulume nomunye umuntu, qala usikhulume emthandazweni noNkulunkulu wakho. Ngaphambi kokuba utshela abanye abantu ngazo, uNkulunkulu seyasazi yini. Jwayelana nedolo nomthandazo, ubone uNkulunkulu enza ushintsho empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.